ukuthi simshayelane. Engifuna ukubasiza abantu, ngifuna ukusiza umuntu ngempela esimbona ukuthi lo muntu uxakanisekile. Ngifuna uma uhamba icala eli-serious, it is your responsibility ukuthi uhambe uyongitholela amakhizane enja awu-7 that will cover 7 days of the week. Hayi inkomo, awenja. Uma usuza nawo kubaba dokotela uthi baba dokotela anginalutho nanka amasente enginawo. Angisho ukuthi mina phatha 1 billion. Baba dokotela anginalutho nanka amasente nawo. Uma ngiboshwa la le ngane zami zizoba yini? I understand ukuthi there are breadwinners. No, don't be emotional. Don't be emotional. There are breadwinners. Abahamba amacala. There are breadwinners abahamba amacala abanezingane ezigulayo ezidepende kubona ngokwe-medical aid. Bahamba amacala. La macala ngathi mebagweba abanike life in prison. I understand kunomuntu manje ohamba icala labangani bakhe abamnika ulift ngepholo. Kanti ipholo lincinziwe. Basaliza uthi lishana. Babanjwa amaphoyisa abamisa abadubula. The lapho lishawu pavement ipholo bethi babaleka nawe wathi uyaphuma badubuleka bonke. Uma bedubuleka akusahlukaniswa umuntu uthi ubani oyisigebe nawe anegazi njengabantu bonke. Lo mntwana lo uhambo ilento izomthatha u15 years ememnika. Lo mntwana sithembele kuyena la ekhaya. Akaza ntshontshe imoto. Waliftwa abantu abaronge. Labo bantu labo I need them ukuthi ba understand mesikhuluma ngabo sikhuluma ngani. And then angifuni uma ufika la kumina kufike ne mindset ethi baba dokotela anginamali. Angikhuluma nginamali wena uyejele. Wena uyejele. Bengafuni ubasiza abantu abanamacala ngoba namanje futhi ngiselimited. Umuntu othi akayithola ibail because lento ayenzile amaphoyisa they contested ibail yakhe. Yeah, ingakho kwayithola ibail. Kenze ngikwakhele nawe futhi. Ngifuna mina umuntu ozenzela yena izinto ngaphandle othi baba dokotela ngayithola ibail and then ngiyabona kwamali ummeli kuzoshaya isikhathi ukuthi ngabusabe nayo. Those people they are ngifuna bafike ke kodwa ufika kumina ucordial uthole lamakhizane lawa abe u7 uphathe lo mali leyo oyiphethe sizobonisana ukuthi le mali umucabanga wena ngakhipha umuntu ejele. Le mali ekoyiphethe lamasimbu aphethe lo dodi lo uphethe usungakhipha umuntu ejele. Thatha imali yakho uhambe nayo uyinika iboshwe ejele phela kanjalo uxoxe futhi lana